Siyabonga kakhulu mangcwele ake sixoxe kafushane nje mhlawumbe siyabonga athi bengifuna nje sithi ukubhenya kancane bafethu kunezinto la lemizuzwana esele ebengithi ngifuna sisixoxe mhlawumbe besiphendulane uzona ukuze kusizakale nomunye phinde kusizakale nomunye ngoba sikhona sobaba singamasabala ngoba esiqedile sesingena ngomuntu asazi ke le ukuthi ubani ophasile ofelile sohlala njalo nophasile ukuthi omama bazohlala kahle ngoba abashumayela nabangashumayeleki babe khona mhlawumbe bafethu sinezinto la ngadi nawe bakuchiliza siyashumayela insizwa hlala mzalwane hlala yabo imvelo yomfana imvelo nje umfana uthi ekhula asusu emantombazaneni mhlawumbe ke njengoba sishumayeza insizwa ngani thina mhlawumbe yini ekhulisa insizwa mhlawumbe ngokwengqondo ukuze ibe nezinqumo eziphusile nganoma ngisho kahle singayikhulisa kanjani insizwa kholweni ngoba phela imvelo ikude nathi mhlawumbe bakhona labanye singabakhulisa nje nalemvelo ukuthi siyaphuza mhlawumbe kuze umsothi mfana kodwa amantombazane ayingozi athi umfana ngibaba ngiyezwa soba njalo aziphathe kahle umfana engakholwa akodwa wantshontsha kuFacebook noma WhatsApp ngoba phela akakhona ahloniphe umfana wakho akhona afunda ngaqede umonakalo ngaba ngakhona ngenxa yokuziphuza manje ke sinensizwa esontweni sinosithi asihlale igama lithi hlala mhlawumbe ngathi yini engenza lensizwa zikhule kahle noma sesishilo ukuthi hlala angazi noma ngibeka kahle sesishilo akuhlaliwe kodwa zihlelile kodwa futhi mhlambe uyabona ukuthi hayi sihleli nje akukhulwa kuhleliwe nje ngoba basakuthi kwathiwa abahlali bebalo uJohn hlala ababuzi futhi sihlalelwe futhi abanawo lento ethile hayi umuntu besekhona nje akakonywa abazi futhi ukuthi ngoba isikhathi salento asinaso siyashumayela powerful yabona ivangeli lathatha okwanele labakhipha badilahlo mabengani naba nje basashumayela badilahlo mabengani asazi sibe naso isikhathi ukuthi sihlale nabo phansi mhlawumbe sibheke ubungozi bokulahla mabengani nokulahla intombi ethanana asazi noma ngisho kahle izinto ke manje ezizomenza ahambe ke mhlawumbe angabheki nasemva yini le nto eyenza sithi abahlale aphile kanje mhlawumbe sethi nambe ngiyothi mina ngiyamanga ngimakhe ukuthi abe njengonkulunkulu fine kunezinto angazibuza nje nensizwa ukuthi ya sengakekele njengafana nonkulunkulu yini elandelayo isizala kanjani endleleni nanokuthi ekuhlaleni kwakhe abanye yini enza kube lula ukuthi noma sebehlele kodwa banga izinto kube lula ukuthi noma sebehleli basale ngesasona nje sami sabafazi kodwa izinto bebenjani bethi mhlawumbe bakuchiliza nami mhlawumbe ukhona insizwa le ezihlalile zazangena emshadweni
inkosi sisize ngani mhlawumbe khona ubaba alright ubaba siqalile baze bangena emshadweni mhlawumbe singasiza kanjani umuntu omusha oyinsizwa ukuthi akhule aze afike lesi sigaba sokuthi afike kithi njengobaba ephilile angazi ngombeka kahle bafethu kodwa cabanga ukuthi umuntu la kanisizele angene la ngingangikho mhlambe umjoba ngicela ukuthi aqale singayi ensizweni mhlambe ke loyo ongasangiphendula sho njalo nje ukuthi ke sizala kanjani umuntu ngokwengqondo yakhe ukhuliswa kanjani insizwa ngokwengqondo ukuthi nezinqumo eziphusile ekholweni ngoba sinabazalwane asinabantu bemvelo bazalwane Ngibingelela baba ibandla lonke. Amen. Baba mina engingakusho insizwa. One, mawufuna ukukhula bese uba nezinqumo eziphusile. Iba nomuntu omsabayo ozoba phambi kwakho. Uma uzoba nomuntu omsabayo lalela uhloniphe iziluleko zakhe kholelwa kuye ungamthandeli ezinye ingxenye uyishiya ngoba akakwazi ukuphumela kuwe umfunela okunye kodwa okunye ungamthathi so kusho ukuthi one iba nomuntu omsabayo ozoba phambi kwakho kuyenzeka uthole ukuthi anginabo abazali engibukela kubo kuyenzeka uthola ukuthi ebranchini mhlambe ngiphethwe umama noma usitho sekhulile ebranchini mhlambe ke ebandleni manje niyabheka obaba asikabe nabo baba abaningi ngizobukela kubani bakhona nobaba uthola mhlambe ubaba akakholwa kodwa isimilo sakhe siyamveza ukuthi ubaba so into ke eshaya insizwa ukuthi insizwa zikholelwa kakhulu ukuhlala ngomntanga bese ilanguage ekhulumekayo eyomfana kuphelele akekho okhuzayo akekho okhulile akekho okubuzwa kuye akekho isibonelo manje kwathi hayi madoda sewuyisentombazane nthini kube ukubethu akekho kodwa hayi bafana phela khumbulani kusasa ukuthi nokuthi akwenziwe so into mina eyangisiza kuma values ami ngithenga umfana ngisemncane bengilusa nobhuti abebadala futhi bebadala ngempela double my age so okubenge kungenza ukuthi ngingakwazi ukukhuluma into engiyithanda ngoba bazongishaya ngingakwazi ukuyala ngithanda khona ngoba bazongishaya bazongidethisa so impilo yami bilokhu ithimeka lapho namanje njengoba sengisebukolweni abantu abaningi engihlala nabo abantu abakhulile ngoba ngifuna ukufunda okungaphezulu ngeke ngithi komshumela umlata noma kumthemba futhi njengoba sikhona sikholwa angifuni ukuthi ngibe abangani noma sikhande bungani ngoba ebunganeni kukhona ukukhohlisana alikho iqiniso ebunganeni so njengoba sikholwa mzukwane ngibheke ngizokwazi ukungitshela iqiniso manje la emtsizweni kuhlezi kakhulu ebunganeni sebabangani kakhulu abafowethu so sekulula ukuthi babe nezimfihlo abazaziyo bona ezingeke futhi zibaphumelelise so mzukwane baba nomuntu omdala njengoba sinababo bishop noma kukhona obaba bakhona kuza kunisiza abafowethu ukuthi isikhathi esiningi spenda isikhathi nomuntu ongaphezulu ku-level yakho not ukuthi shiya completely kodwa spenda enough time nomuntu ongaphezulu ngokwe-level ngoba kusasa one lo muntu uzokumbona mfowethu usuyasebenza behlala nawe wenze ngani kune-information ungazuyithola ade ezokunikeza yona makuthiwa kuhlala naye umbuzo usuyasebenza namhlanje kade uphuza utshwala kade ubhema kade uqonywa wenze ngani kulamantombazana awu5 yini esikwenza ucabange manje ukuthi sunezingane ukuthi hayi sekumele manje ngishade noma nami ngelanga ngithola unkosikazi so uma uhlezi nakule age
wonke umuntu uzothi mina ngisadla ukusha baba. Akekho ophuphayo ukuthi one day ngizokhula and mase ngikhulile ngizoqala nini ukulungisa impilo yami. Wonke umuntu uthi konke kuhle isikhathi sisangivumela. So ke iproblem ke ilana ke uyalulekwa ngala ululekwa kakhulu i-internet ngala. So ke izenzo uzenza kwi-internet ngala kulo muntu oyifaka fisa okululekayo uthatha lokho okuthokozisa wena. So ke ithathe nalento engakuthokozisi ngoba uyayazi izokusebenzela kuphi. Uma ke washiya lento akululeka kuyo noma wena ungayifuni kodwa inomvuzo omuhle. So ke sengiphetha zamani bafowethu ukuthi nizisondeze kwabakhulile. Sometimes kuyenza ukuthi uhleze ekhaya awusebenzi. Umuntu osebenzayo useyazi nangemsebenzi angikhethi mhlambe ke uyafunda usesikoleni. Umuntu osebenzayo useyazi ukuthi okay imisebenzi eqashelwayo sekuyipi. Athi umuntu ufuna ukwenza hospitality, athi omunye ngifuna ukwenza HR. Umuntu okuyi-working environment izomtshela imfowethu akhulwa nemisebenzi ayitholakali yemisebenzi ethize nethize. Manje ungayisondezi umuntu osezingeni ethe kunawe uzokuluzisa ngezinto eziningi. Ukuba mfowethu yabona noma semsebenzini kuthiwa kunezingane ezilokho zingena ngama-learnership. Zilena ngama-learnership kusho ukuthi siphathise kahle. So uzobuza umuntu kwenze kanjani mfowethu? Zafokasa kwi-science, bafokasa kwi-math, bafokasa kubani. Kune-information ongazoyithola ezokusiza wena ukuthi kusasa uphile impilo right. So ngalesikhathi wena uhlezi ndawonye ugcina uzikhohlisa and ugcina usurelaxa. So ilokho mina ngingabusho bafowethu, iba nomuntu omsabayo, iba nomuntu ongaphezulu kwakho ngokwelevel, sondela xeka kwi-age group. Ngeke uzokwazi ukukhula ukwi-age group. So ke iba lezi zinto ezintathu. Amen. Okunye kwabo kungisizile ekukhuleni nje embaleni. Kukhona izinto kukhona amazwi yabo into engayifunda la ebandleni bazalwane ngazoyazi la ebandleni alincane. Haleluya. Ivangeli lase-international liyabala. Yibaba ngisho ukuthi zibaleke kodwa ngeke. Ngamanye amazwi ukuthi siyakhiwa. Now kukhona into uma ngaba ngingakhulanga ngendlela noma ngingadlanga ngibona ingane mayingadliswanga ngendlela angirespondi ngendlela. Kodwa uma ngaba ngidle ivangeli la ekhaya ngidle izwi ngihlambulula kanjalo futhi noma ngaba ngishawa uyafika ukuthi ngiyakhiwa. Now kuyahlakaniphisa ke ukusolwa bakabonga uJesu. Kuyahlakaniphisa abamukeleki kubuhlungu iyona into engifuna ukugxila kuyona ile yobakhiwa yobakhela esisekelweni umzekelo ukwakhela esisekelweni sase-international. Khona isisekelo sikaJesu khona sase-international esala international ukuthi fanele angazi ngizobeka kanjani fanele ube yilento ubaba yiyo futhi ubaba. Amen. Now kulezwi lana engithanda kudleka nje Izaga chapter 15 uverse 5 lithi isiwula siyadelela ukulaya kukayise kepha onaka usolwa uyathola ukuqoza. Usho ukuthi emazwini abakuvangela ungathi kulezi uma ngaba sizothi uma ngaba sakhiwe endleleni sikhethe esakhiwa ngabo kule khona sithi lahlela ngala lonke izohamba isibulala endleleni asizuba strong ukuthi siye manje uthi ngikhula nje ngiyinsizwa engaphelele ngoba uma ngikhula ngiyinsizwa engaphelele ngikhethe izinto engishoyo ngizothi kuzoba mnandi kimi ukuhlala manje hlezi nezinye insizwa sikhuluma ubunsizwa kodwa singayikhuluma into endala kunathi nokulangazelela ukuhlala nobaba.
kodwa uma ngaba nginezi noma nginesisekelo sayila ekhaya sokufuza ubaba lokho kuyokwenza ukuthi emaphutheni njalo uma ngaba kungenza iphutha isiyalo asengigeji ukusolwa akungigeji. Haleluya. Okusho ukuthi ngamanye amazwi nje nokuvuma ukuthi sishawe siqongqothwe uma sivumile siyoba amadoda aqotho endleleni. Yes. So, mhlambe nje akancane nje yini mhlambe mfethu engakho ende wenze sikushumayezile wayeka amantombazane kuze kube lesi sikhathi manje futhi asikuzwa futhi manje ukuthi ufuna ukugana asikakuzwa ukuthi ufuna ukugana usakholwa nje kahle yini lento egcinayo kuzoba lesikhathi ngoba ezinye insizwa zona kuyakholeka kodwa futhi nenye into mhlawumbe zimbili ezinto ekwenza ukuthi ugcineke futhi ukhule nasezwini likaNkulunkulu. Uyabona? Sithi ukhule nasekumazini. Ngicabanga ukuthi kahle la. Ngathi ezwini ekumazini uNkulunkulu ngoba zikhona mhlawumbe insizwa osiniswe kanye nazo. Kodwa azikakhulu ekumazini uNkulunkulu. Izono zihlukene, uzipho uvaliwe, kodwa igcine ngosuku ekumazini uNkulunkulu asikakhuli ngendlela oyini. Sichazele futhi wenze kanjani? Ngabe uyeka mhlawumbe uyalingana. Wafaka izinto ezithize mhlawumbe nezintambo lapho ezenkulunkulu. Abantu babathiya. Sichazele. Haleluya bazalwane. Ngiyenelela uNkulunkulu khona phakathi kwethu. Ngiyenelela bawubishop. Haleluya bazalwane. Mama ubaba semzumele. No, ngizothi kunezo nje ubaba ekhuluma le mvumo enhlizweni yami. Cathi uJohane ngaze somncane u2:14 lithi nginilobele bantonyana ngokuba niyamazi uyise, nginilobele boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni, nginilobele zinsizwa ngokuba ninamandla, izwi likaNkulunkulu lihlala kini, nimnqobile umubi. Haleluya bazalwane. Mhlawumbe mangathi ngiyachaza ayikho into ephathekayo engingayisho ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu sithi ngithathile uJesu kuze kube manje nakho. Haleluya bazalwane. But engaba namandla okusho ukuthi ke kube umusa kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Nokuthi uNkulunkulu angibeke phakathi kwabantu abaphila ngale ndlela namhlanje ubaba uma ekhuluma athi yini engenze ukuthi ngigcineke kusukela emncane ekhoweni wami ngikholwa kuze kube manje. Haleluya bazalwane. Okusho ukuthi ukugcina izwi kaNkulunkulu nemiyalo kaNkulunkulu uhlangene nomusa nokuba phakathi kwabantu abenza lento uNkulunkulu ayifunayo. Haleluya bazalwane. Ya ngoba ucathi uRomans mangaphosisi uRomans chapter 2 mangaphosisi verse number 11 ibhayibheli second lalethi khona ke isimo sengqondo yethu asezenjani asiguquqo ngoba noma umuntu ngamshumayeza kodwa umizwi lingaphili kuyena engayiniki isikhathi ngoba bazalwane kuyiqiniso ukuthi ke noma njokutheni ubafo Trevor waphendwa kuqala washumayeza uSiyali bobabili bashomeza mina. Haleluya bazalwane. Ngiyakhumbula ukuthi ke ngangiphuza ngenza konke nje okucabanga kungekho right. So kodwa ngokwenza kahle phambi kwabo baba umthelelo ukuthi ngigcine ngisababona engakakhona. Haleluya bazalwane. So ngase angazi ukuthi safika kanjani isinqumo sokuthi nami ngicine sengizibona sengamukela uJesu. Ngiyazwa bazalwane. Okusho ukuthi ke kona kahle kahle okusho ukuthi uyamdinga kancane umuntu nothi uyamdinga umuntu ozohamba kahle phambi kwakho. Haleluya bazalwane. Noma engeyakusiza kakhulu kodwa kahle kahle izwi elilonda umuntu ngoba umizwi liphila ngaphakathi kumuntu noma ngabe kuthiwa yini oyicabangayo uqhamuka lona. Amen. Haleluya bazalwane. Yeah, uma ungidlinza
likuwe unesikhathi sezwi nesikhathi somthandazo. Haleluya bazalwane. Noma uwedwa noma ukuphi uvuka lona. Haleluya bazalwane. Bese uzwa ubaba ekhuluma ngalendlela. Kahle kahle bazalwane, umusa nesikhathi noNkulunkulu umusa kahle kahle umusa phezulu. Then bese kuba amaxhwaneke lawo ukuthi ke uNkulunkulu angibeka phambi kobaba abenza lento uNkulunkulu ayifunayo. Haleluya bazalwane. Nezwi kaNkulunkulu. Ngoba kahle kahle lithi iBhayibheli insizwa sinamandla bazalwane. So nenye into futhi ke eyenza ukuthi uthi siyashunyelwa mhlawumbe asiyenze lento uNkulunkulu ayifunayo. Unga understand ukuthi kahle kahle thina sinamandla omubi sinqabile. So once futhi ke izwi langaphila ngoba kubaleke ukuthi liphile izwi ukuze ingqondo iguquke. Bese uba neunderstanding yokuthatha isinqumo sokwazi ukuthi omubi umunsizwa umnqoba kanjani. Ngoba ngesibaba mhlambe impilo zami ngalapho ukuthi Musa nezwi nokuthi uNkulunkulu angibeke phakathi kwabantu abaphila lento ubaba athi namhlanje yini engigcine kusuke eqaleni bese kube imali. Amen. Kushuthi mjola umusa kwavela uhlezi ukhona. Amen. Kushuthi swedinge isinqumo sakho. Umusa uhlezi njani bafethu ukhona. Swedinge isinqumo sakho. Nomuntu omsaba engithandile mfethu ukuthi wasaba yabona engathi bafethu njengoba nje ake ngithi nje bafethu awufekuthi engathi bafethu njengamanje khona into enje uyazi ukuthi before uNkulunkulu nabo abantu abayibo uyazi ke ucabanga umuntu ukuthi yabona amathanga ngathi ukuthi kancane kushela kodwa umuntu akathini angangithi kodwa uNkulunkulu akathini kodwa mhlawumbe ngokuthi ufuna ukwenza izinto ezibhedayo awukalazi uNkulunkulu ukalazi abantu ukuthi abantu bangathini bangayekho khona kona amathanga ngathi ngiyoganga manje lelo honje ngabe ngilona what if umuntu lawo akithi abantu lo muntu oqhamuka ukuthi mawungena umuntu osabayo ngeke nje njengoba siyabonga mfowethu siyabonga ncebekosi ngoba umuntu usezosukuma mfowethu ezoyivala lawo nawe mfowethu angibingelela egameni likaJesu ngiyabingelela uChrist Bishop amen ngiyabingelela uPrince bonke abakhona egameni likaJesu abavangeli nabonke abakhona abashumani ngiyabingelela insizwa ngiyabingelela obaba ngiyabingelela amen mhlambe ekholweni kwami ngicela mhlawumbe ukuthi ngingaluleki ngikhulume kabi ngingafundisi futhi kodwa ngikhulume kabi ekholweni kwami ngivela okay ngakholwa ukholwa kwami ngaqala kabuhlungu ngamukela uJesu ingaqoshwa nasekhaya ngiyambonga uNkulunkulu ngaloko ukuthi ekhaya ngaye ngaqoshwa ngoba ezinto ezingisizile ukuqala kabuhlungu ngizwe ubuhlungu ngiswele izinto ongabi nazo wangiqinisa lokho wanginikeza nesibili wazi bafika le 10 khona uNkulunkulu ahambe nami ngize ngigcotshwe okuthiwa ngumvangeli okay right kwakhona abafika kumina bethi yabona ke manje njengoba usomvangeli lalela ungahambi nabafana bangangabo ungajwayele ukuhamba kakhulu nabafana bangangabo kwakhona into ebakhona la kumina enhlizweni yami ukuthi ngoba uNkulunkulu ungibonile ngagcotshwa nginabo laba abancane abalingana nami athi awumanje uma ngigcotshwe uNkulunkulu engigcobe ngihamba kanye nabo yini ezoshintsha manje ezoqala ishintshe manje ngoba sengibizwa ngomvangeli ngoba ngibe umvangeli phakathi kwabo nginabo amen so uNkulunkulu wangisiza ke bazalwane kanjalo izinto ezibalekile ezibalekile ukuthi ikhulumeke eziqisekelise ejike into ebaleke kakhulu engiyibonile empilweni yami ukusaba uNkulunkulu ukuthanda uNkulunkulu yabona ukusaba uNkulunkulu kwenza umuntu akwazi ukuthatha isinqumo noma eyedwa yabona ungamsaba uNkulunkulu kwenza ukuthi mawusukungale
ungabi into sokuyiyona la. Amen. Ukugcina izwi kaNkulunkulu yabona ukugcina izwi kaNkulunkulu kumina ungenze ngimsaba uNkulunkulu. Ukusaba uNkulunkulu ngasho ukuthi baba okungisize kakhulu ukuthi ngisaba uNkulunkulu ngoba ukusaba uNkulunkulu ikona okwenza ukuthi noma ngibona umuntu wesifazane ngingedwa ngibone ukuthi ngisethubeni lonke la. Ngibone futhi ukuthi mhlambe izinto ezithize ziyangwinisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngimshela ngiqondo. Okungisizile kakhulu ukuthi kodwa ngisaba uNkulunkulu. Nokuthi futhi ngiphinde futhi kuzoba khona ngithi kube khona uyograce phambi kwami ozoyikhuluma lento le ayiphile nginaye ngihambe naye ngimbone izinto ayikhulumayo ezenza. Izinto ezingisizile lezo ukuthi ngimbone ukuthi izinto azikhulumayo noma sihamba naye uNkulunkulu ngisize ngathola ithuba noma ngihamba naye ngifike endaweni la ngibona ukuthi yabona kunezinye zezinto la ezitholakalayo uma itholakala njengosimende kanjena njenge izinto zebuilding ziyatholakala kodwa manje ziyakwazi ukutholakala nangendlela engale. Ngimbone nginayo ukuthi akavumeli ukuthi ayithole ngendlela engale noma ayitholakala ngendlela engale. Ezezinto ezingisizile ukuthi ngibone ukuthi indlela yokusaba uNkulunkulu into esiza kakhulu esiza umuntu elonda umuntu eyedwa. Abantu besifazane babhale eminyango bahle bame kahle futhi uthi ubone lo uqhamuke lo uthi ubone lo uvele uthi usuqedile nangu umunye futhi ubona ukuthi kulula ukuthi ungakwazi ukuthi umshele lo aqobo ngoba kulula nokuthi batholakale futhi. Kodwa into esiza kakhulu eyenza umuntu akwazi ukumsaba uNkulunkulu ngoba ngiyakholwa ukuthi umfowethu la ikhona usaphila ubungcwele kodwa uhlala yedwa endlini uyedwa uhlala yedwa endlini kodwa into ezomsiza lapho ukuthi akasaba uNkulunkulu eyedwa. So yona nto leyo ukuthi mawulonde kahle izwi ngalonda kahle izwi namanje ngisalonde kahle izwi and futhi ngiyifakaze ngithi ayikho into ezomsusa othandweni kaNkulunkulu kodwa ngiyazibona izinto ukuthi zikhona zifuna ukungisusa othandweni kaNkulunkulu. Ukuthola imali ngendlela engale makuthiwa akusuka ukuthi ukusaba uNkulunkulu kumina ngikhuluma iqiniso kusuka namhlanje nginemali ngaqala ngibe nemali ukuthi anginayo imali nje mina ingeke ukuthi ke angikwazi ukuphuma ngale ngisaba uNkulunkulu. Yabo nje baba ngingaba nemali makuthiwa akusuke namhlanje kuphela ukusaba uNkulunkulu ngingaba nemali mina ngikhuluma ngami ngingaba nezimoto hayi imoto makuthiwa kuphela ukusaba uNkulunkulu ngoba ziningi izinto engizibonayo ezivela ngani nabantu engibaseduzane nabo okulula ukuthi ngithole izinto kubona zitholakala ngani nokuthi ngibe nezintombi. Uba makuthiwa ngibe nentombi ngingaba nentombi ngibuye ngizoma la ngibuye ngizovikela nginentombi. Ngiyayizwa into bazalwane ngoba into esiza ubaba kabi nami eduze kodwa into engisizayo ukuthi ngisaba uNkulunkulu iloko nje ukungisiza ukuthi ngisaba uSomandla. Hallelujah. Amen. Bese okwesibili okungisizile ukukholwa izwi likaNkulunkulu. Amen. Ngiyabona ngaphambilini ngingashumayela ngezwi ngalifunga izwi kodwa usathane ngishaya eyodwa ukuthi ngingalikholwa. Kube sengazuthi uma ngilifunda ngifundela ukushumayela. Amen. So lonto leyo ngishaya isikhathi eside kwasengazuthi kaze ingqondo yami nje ngaze nganengqondo ukuthi uma ngishumayela uma ngifunda iBhayibheli ngifundela ukushumayela. Amen. Njalo nje uma ngifunda futhi ngazi kahle ukuthi ngifundela ukufundisa nje. Yabo. So ukukholwa izwi likaNkulunkulu ukholwe yilo uthi ulifunda bese uyalikholwa. Enye izinto bazalwane esisiza kakhulu endleleni. Number 3 bese ukuthi ungahambi ngama-feelings kodwa uhambe ngokukholwa izwi likaNkulunkulu.
ngoba ngike ngabona ukuthi into engishaye kakhulu ngaphambilini usathane bengishaya noma ivesi ngilazi kodwa angirobhe ngama-feelings uthola ukuthi kube sengazuthi alisindise ngoba sengizwa umuzwa othile yabo. So leyo nto bazalwane yangilunda kakhulu ukuthi okay ngazi ukuthi kahle kahle ekukholweni senza ukukholwa asenzi yabo noma saba ngokukholwa asabe ngama-feelings. Amen.